Webafowethu obadumile odume kakhulu ke ngokushutha abaculi bakaMaskandi ke usevele wasihlebela ke imfihlo encane ke lapha ke emayelana ke naye ke umthandeni ke nomsebenzi wakhe. Uthe ke lapha ke leli cwecwe ke umthandeni azolidedela i-single track ahamba ke noNomcebo ke kodwa ke uthi ukwendlalela uthi kahle kahle ke uyeza ke umsebenzi ophelele la khona ke okuyobhubha izwe kusho ke yona ke lensizwa ke idume ke ngokuphatha ikamera ke isiza abaculi abaningi abahlukahlukene ke lapha ke Maskandi. Bafowethu ake ngiqala ngenibingelela kwisiqiniseko esiyomida moqala ungena kule channel ke ngicela nje wenze ubulungiswa ke ucindezele button nga-subscribe ke ukuze uthole amanye amavideo ke engizokwenzela wona. Webafowethu ke ubadumile odume ke ngokushutha abaculi abaningi ke lapha ke uthi ke leli cwecwe ke likamthandeni ke noNomcebo kodwa ke ukwendlalela umsebenzi ke omkhulu ke ozaya ke lapha ke uthi ke kuhlangana ke inkakha ke embili ke lana ke uthi ke kuzosuka uthuli kusho yena ke ubadumile ke lapha ke uthi ke umthandeni ke iyeza ke i-CD cover ephelele nano promo music video uyeza ke futhi ke uthi maduzane nje bazobe ke sebawudropa ke ngokujwayelekile. Lensizwa ke iveza ngokusobala ke ukuthi ke leya cover ke umthandeni ke afisharishe kuyona ke uNomcebo ke ingoma ezoba singile kanti ke umsebenzi ophelele ke uyeza ne-CD cover yakho futhi ke mise kuyavela. Bafowethu njengoba ngikuthembisile ukuthi ngokuthatha ngikubeke ngikunike khona ke njengoba kunjalo ke ikhona ke engikwenzayo awuhlale khona la mawukhona futhi okunye ke ngiyoqhamuka nakho kushisa kunjalo.